Yona ngiyabhala ke mphefumulo ngami. Ngiyathiza lento ngicela ngihlekela abantu abahamba zemhlopolo nje. Ngithemba ngitshela abantu ukuthi ngizala bathi kwathi sikhonzele kulezinto ezingimomondi yazala yini. Bazi izinto zaseyutrek ziphethe kahle. Zigqoka kahle. One thing ngazo abayishilo ngayibamba ngayizwa. Ziphethe kahle, igqoka kahle, neyikhopha khona ikhona kunjalo kunankinga. So inkinga abangitshele ngayo ngazo kuthiwa ziyisingile zinjalo. Kodwa zidinizona. Athi bakuthinta impilo manje. Wathi inkomo seyutrek ziba singile but isezigcina ngayizolo. Ngiyabamba nje abaphisto obunyana ngokukhanga lokho la abafana kabala. Noma bathi nginyanyisa kanjani? Ngiyazi ngiyanyanyisana just ngeze ngixhoma ukuthi impumelelo wathwa le nto beyadina nambe manyanya abantu abangakori. Abantu abasokori. Sekori bemanyanya ukuthi ngixoxe. Nganele ngafika nganele ngafika ukuthi lekhopela ngalento. Ngobona namuso. Yakela, wetshaya phela umuntu. Khona ngobethi yefuna ukudla amandlani ngizabalazewa unzima. Yefuna ukudla amandlani selethe umculo wami. Wenukalelaniwo ngizogxila amantombazane kakhulu. Amantombazane usuku lokugcina lokujabula ngomasindawo nje ngiyaqala mhlawumbe ngiyangcina abanye benu but ukuthi ibhekwane usuke emakhaya bangihamba nokubona ngambe nje ngokuthi akanamoto umuntu ozekhipha iskiyo ukuthi ha akuseke lapha empilweni awujazi ukuthi intombi intombi yakho uyipho nabo uthanda isineke inhliziyo but ukwenze shoda uhlupheke yonke kwaliphi usize intombi kodwa once waba nokuhlupheka wabiyela ngayikhipha ngemali yami esithuthi sami nabana bami ngazwetha abase ngoba ngenze isimanje senzo ngathi niyezwa uthunya amabhinga uthunya amabhinga leyo nje ngisonto onyoka ifuna ukuthi ngoba no-NSFAS imphamvu nje zongena NSFAS nyana ozongena malinyana just yakudlile umodeli yakho na unakile ukusoka nemali asambe wethu unyala wamabhinga ngeke kuthiwa uyizwa ngale ngoma yethu unyaka wamabhinga ngifuna uzuyicule bangayicula ngiyeki yoze ngihambe la ungakhuluma kwalabakhulu ngaphucwa nalokuphucwa bafowethu bangisuka la uhamba uphisa intombi uhamba uphisa intombi ayivuselelwe makunjalo ngithanda ukuzwe izinto engayithandi